ufuna nje ukusebenza kunomehluko lapho kodwa abahluphi ke labo lo market ayihluphi ke lapho umuntu athi ngifuna nje ukusebenza imarket ehlupha ile ethi angipromote umsebenzini njalo semsebenzini udakiwe every Monday awuqualify ukuthi ube kule position okuyona abanye thothi bayaqualify but kunezinto vele ibacindezelayo benza ukuthi emsebenzini baba nga recognize ukuthi ba fit for a certain position. No, thank you. Ngithanda indlela outlining ngayo. Ubathini Mbatha lo sengifaka wena la khehlelezi. Khona into ayisho ngasegcineni la ngase ngithi usefike kuvuthwa ndaba uMbatha. Uthi once usebenzisa ke umuthi uya kwi job interview lo muthi into yenzayo ucindezela amanye ama candidates enibanga nawo lesi sikhundla. Uyichazile ukuthi izokwenzeka kanjani. If ukuthi mhlambe kunabantu abawu5 ebebe for this job interview wena ke ube wedwa usebenzisa umuthi kubenza njani bona laba abanye abayi4? Ufana nokuthi nihamba niyofuna umsebenzi nonke laba abanye abagezanga wena ugezile unuka kahle bona banuki kahle angithi ngizama ukwenza isibonelo njengoba ethi bayacindezeleka vele wena uphethe wonke amathuluzi obunhlanhla bona laba abawaphethe bashanga inhlanhla yabo le yasedlozini noma nje original nhlanhla wena usufakelile extra so obviously mawufika